Bonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhunzu, uke kanje ngebhuzu uMajiji Qhumane. Uyabona mfowethu ihlazo ongalenza njengensizwa ukuthi uqede i-degree. I-degree ya 3 years. I-degree ya 4 years. Ngoba phela amakhozi awafani. Khona wo-3, khona wo-4 years. So ube nesibindi sokuqeda i-degree, uthole ukuthi intombi awukazi ube nayo. Yabona ihlazo lelo mfowethu oyothi nawe ulibheka eminyakeni ezayo. Ubambe ikhanda yabo ngoba lobe likuthusa kwawena ukuthi wena wahlala for 3 years enyuvesi, for 4 years enyuvesi awuzange uthole ngisho umuntu awazi phela mfethu ungitshela ukuthi for isikhathi esingaka wahluleka ukuthola ngisho umuntu owahlala noma u8 months yabo nahlukana ke emva kwalokho, noma wafika wahlala u5 months nasenihlukana emva kwalokho, noma u3 months mfethu, noma wahluleka awufethu phela uyazi yabo mase enyuvesi khona amakhozi mfethu kahle kahle nje wonke amakhozi anzima yabo. So ngeke ngitshela ukuthi ayikho ngisho ingane yazithukisa ithandana nawe mhlawumbe yayiphethwe ikhanda ididwe ikhozi yawo mhlawumbe emva kwa 2 months ke yaqala wabuya umqondo enganeni nasenihlukana wahluleka ngisho ukuthola ingane enjalo. Hayi ngeke mfethu inkinga leyo yabo, ngoba ngisho kini yabo kini umzali wakho especially baba wakho uyayiqwashise ngamantombazane yabo, nje mase uye esikoleni enyuvesi uyayiqwashise ngawo but akasho ukuthi ungashili, cha uyazi ukuthi uyayidinga lento yabo. So ke mangathi usuyabuya kini wena uhlalile for 3 years noma for 4 years futhi kubuye kutholakale nemlenze sothi usu-8 semester ngaphezulu noma mhlawumbe unyaka ngaphezulu. So for sonke leso sikhathi mengatholi baba wakho ukuthi wena awuzange ube nayo ngisho intombi eyodwa, angaqala mfethu ashaye uvalo lwesimanga, aqala kubheke phansi akubheke phezulu, aqala abheke indlela okhuluma ngayo, aqala abheke nendlela ogqoka ngayo yabo, abheke nabangani bakho ngempela ukuthi ngabe zikhiphani la yabo. So ihlazo lelo mfowethu, ungizwa ngikhuluma kanje kunomfowethu ongibhalelile la umfowethu uyakhala ukuthi ushaya unyaka wakhe wesibili manje usenyuvesi, ushaya wakhe wesibili but into ethi intombi into angayazi leyo yabo. So ke hayi ukuthi into eyenzeke enyuvesi for 2 years akanayo intombi empilweni yakhe, ngokubhala kwakhe usho njalo uthi nje empilweni yakhe intombazi abe nayo yabo. So ke ubhalile ke kodwa umfowethu wathi ke good day mqeqeshi, I hope you are well. Well mfowethu ngiphile sala yabo, ngithembe nawe uyaphila la ukhona. Uthi umfowethu ke usho igama lakhe nesibongo, ngifunda enyuvesi yase Free State eBloemfontein Main Campus, ngeze unyaka wami wesibili. Yabo into emnandi ngokubisa for more ukuthi yabona isikhathi sisuke sisakhona ukushintsha isimo obhekene nazo yabo, ngoba yabo nje mawuthi ushaya i-degree ya 3 years usanonyaka wonke mfowethu, usanonyaka wonke ukuthi ushintshe isimo obhekene naso. Mawuthi ushaya ya 4 years mfowethu 2 years wonke mfowethu kuningi ongakwenza ngo2 years yabo. Kodwa ke uthi mfowethu nginenkinga la mfowethu mayelana nezintombi. I never had a girlfriend in my life. I don't know why, but it's not as if I'm afraid of the girls umqeqeshi. Inkinga ukuthi ngivele ngishawe uvalo uma sekumele ngiye entombini. Uthi mfowethu ngiyakwazi ukukhuluma nawo wonke umuntu njengoba ngike ngabona amanye amavideo akho okufundisa uqaqulimi. Ngiyazithemba kuyo yonke into engiyenzayo futhi nginentshisekelo emsebenzini wami wesikolo njengoba ngenza kahle. The only problem I have nje mqeqeshi ukungabi nantombi akungithokozisi kahle. I'm open-minded but when it comes to girls ngiyahluleka. Ngicela ungisize qhawe bhutsubhunzu awusokanini madoda. Yabona mfowethu ngiyathemba usizo uzolithola ngoba usufika umqeqeshi wabona ikhali enjabulo. Asikho perfect mfowethu yabo, la ekhaya amaphutha into esiphila ngayo yabo. Sizama ukugwema ukuphinda amaphutha esesawenza, sifuna amasha usuku nosuku sibheka amaphutha amasha yabo, ngoba impilo imnandi ngawo amaphutha yabo. So ke yabona into engakutshela yona la mfowethu, isimo sakho sibucayi kakhulu yabo. Mawuthi wena ukaze empilweni yakho ube ngisho neyodwa intombi, inkinga leyo and kumele ushintshe leso simo, and ngiyajabula ngoba yabothi inkinga, that's why uchoose ukuthi ungibhalele. Alright, so mina yabona uvalo mfowethu akekho umuntu ongenalo uvalo. Ngisho uprincipal wasesikoleni e-high school, ngisho ilecturer enyuvesi leso kime phambi kwakho iyaba novalo, inovalo, hayi ukuthi iyaba novalo, inovalo. Akekho umuntu ongenalo uvalo yabo. So ke usuke ekukhohlisa umuntu ethi uvalo yena kanalo
singa-create i-environment naye la khona angafika ashaya uvalo, yabo? So sonke uvalo sinalo, but kuye kumele ufunde kancane kancane ukuthi ukwazi ukulimaneja ngendlela efanele, yabo? So emantombazaneni mfethu nathi uvalo lalushaya ngendlela eyisimanga, but esiyazi manje into ekumele uyazi ukuthi uma yentombazaneni nokuphoxeka kumele ukulindele, yabo? Ezinye izinto ekumele uzazi lezo, engathi uma sikuphoxa nabantu uqala ushwabane la uphatheke kabi, ungabusafuna nokuthi uye kwamanye amantombazane. Uyazi amantombazane ayaphoxa, lezinye izinto lezo ezizokwenza ukuthi ukwazi uvalo lakho ukulimaneja ngendlela efanele. But njengoba ngihlezi ngisho ukuthi check amanye amavidiyo ku-YouTube, ayakwazi ukuthi khona amavidiyo answebhuka ku-YouTube angakufundisa ukuthi uvalo lakho ukwazi ukulimaneja ngendlela efanele, yabo? But-ke mfowethu-ke uthi mfowethu-ke the only problem I have nje ukuthi ukungabi nantombi akungithokozisi kahle. So mfowethu, yabona, ingakho kuwena ngithi yabo nje amavidiyo ami uwabukile lawo engisuke ngithi qaqa khona ulimi, kuyacaca ukuthi wabukile but kungene ngapha kwaphuma ngapha. So uma ngabe kunjalo kuye kube inkinga, yabo? Ngoba by now futhi kumele ngabe usuyazi ukuthi kumele wenze njani. So mina uma ngabe ngithi kuwena qaqa ulimi, ngisuke ngithi kuwena khuluma nanoma ubani, yabona intombi awuyitholi ngokuthi uhlala uhlinela abantu le emgaqweni ukhulumise loyo omthandayo noma nalo okuchazayo, cha, angeke uyithole kanjalo, yabo? Uma uzohlina wena ungabakhulumisa abantu abaseduze kwakho ukhombisa ungakhululeki, uzoba nenkinga mfowethu, ngoba izofika intombazane ekuchazayo. Uma isifika intombazane ekuchazayo ngoba ulimi lakho liqinile, awujwayele ukukhuluma, uzoba nenkinga, yabo? Uzothi uyahlanganisa amagama ugwilize angahlangani, uluze kanjalo. Kanti uma umuntu ojwayele ukukhuluma, yabo, izinto ziyenzeka, yabo, kalula. Noma isifika intombazane ekuchazayo uvele kushibilike nje kalula. So-ke ngisuke ngithi kuwena khuluma nanoma ubani, uyabona? Uma ngabe intombi uyithola kanjalo, uma ngabe usetekisini mfowethu unayo intombazane ihleli eduze kwakho, ayichazi nakancane le ngane, khuluma nayo, zitrayine ngayo leyo ngane yabantu, ayichaza ngithi, but khuluma nayo if iyakuchaza wena ukhulume nayo. Njengoba ngisho ukuthi ukhuluma nanoma ingane mfowethu, yabona? Enye into ekumele uyazi empilweni mase kuza ngasemantombazaneni, ukhuluma nanoma ingane, ayikho into ebekiwe. Ngihlezi ngisho ngithi kuwena singahlala phansi nawe sibhala amagama sicabanga ukuthi eyiwona ekumele uwashe entombazaneni ukuze izokwazi ukuthi igcwale ngawo, cha, ngoba uzothi uyawasha lawo magama uthathe intombazane istresseke ngendlela eyisimanga, ivele ikuphoxe, yabo? Ngamanye amazwi awekho amagama abekiwe mfowethu ukuthi iwona ekumele ufike uwashe entombazaneni noma iyona topic ekumele ufike ukhulume ngayo entombazane. Mina ngeke ngifike ngithi kuwena khuluma ngetopic yebhola, khuluma nge-Kaizer Chiefs, noma khuluma nge-entertainment, mhlambe khuluma ngamasoapy, mhlambe khuluma ngozalo noma khuluma ngesibaya, cha, ngeke ngikusho lokho mfowethu, ngabe ngiyakudukisa. Yabo, esikoleni baye bakufundise nge-textbook, i-textbook bekutshela ukuthi-ke ake ngisibonele uma kuthiwa nje kwi-exam noma eklasini manje safundiswa i-definition, ake sithi mhlawumbe i-definition ya-town planning, ukuthi what is town planning, bayakhipha i-definition kwi-textbook, yabo? Nakwi-exam kuzomele wenze njani, ukhiphe exactly leyo definition le ebhalwe kwi-textbook. Wena waqala wayichaza nge-understanding yakho, ungeke ulithole imaki, uzoqala ufeyile lapho, uzoqala ufeyile lo mbuzo. Awuyinto e-wrong leyo, yabo? Ngoba mina mangakwenze njalo ngithi fika entombazaneni ukhulume ngebhola noma ukhulume ngani, ngabe ngiyakudukisa mfowethu, ngoba angikho mina ngalowo mzuzu, I'm not in the moment. Wena osuke in the moment, lowo mzuzu lo, wena osuke kulowo mzuzu, uyabona ukuthi ingane yabantu igqokeni, wena obonayo ukuthi lo muntu oseduze kwakho ugqokeni, isicathulo sakho wena osibonayo, wena obonayo ingubo ayigqokile, wena obonayo ne-weather ngaleso sikhathi, wena obonayo ukuthi izulu linjani. So mina ngeke ngikhulume ezifu ngikulowo mzuzu, yabo? Phela the bottom line mfethu ngokushela ukuba creative, yabo? Leyo nto kumele ungayikhohlwa, kufanele ukuthi ubhale ingoma. So-ke wena ngeke uhlezi lo ushaya ama-remix, usho into eshiwo, ungayishaya i-remix into yomuntu oyishilo, but nawe egcineni kuzomele uzikhiphele into yakho, yabo? That's why ngithi fika wena ungacreme intombazane, ungafika ucreme ukuthi these are the things ekumele uzisho entombazaneni, kumele uthi 1 2 3, cha, ngabe ngiyakudukisa uma ngenze njalo.
wena zithembe mfowethu, njengoba ngisho ukuthi yabona uma ungezwa izinto esiyikhulumayo emantombazaneni, yabo nje ukuthi phela basirekhoda abantu, but uma ngathiwa yonke intombazane la ngaphandle ine-microphone ehlezi kuyona, wonke umuntu oyikhulumisayo uyarekhodeka, ungezwa amahlazo, yabo ungezwa amahlazo ayisimanga, izinto esiyishoyo entombazaneni. Uma ufika entombazaneni uthi uyakhuluma into oyishoyo, ungaze usho nawe ukuthi hayi ngenza kangcono kunalo muntu lo, yabo, but ngenxa yokuthi lowo muntu unesibindi sokuwaya entombazaneni, ukuthi leyo nto ebhedayo ekhulumayo iyayihlekisa intombazane, ihleke, egcineni kosuku umuntu asasinamba izinto, aqhubeke enze ngendlela efanele, zimlungele izinto, yabo. That's why ngithi kuwena iba nesibindi, uzithembe, ukhulume nentombazane nanoma ingane oyicabanga ngaleso sikhathi, yabo. Nangikhulumisa umkhulu, ugogo nombani, nangimkhulu uhlele eduze kwakho, mangenza isibonelo lento yama-topic, ngoba abantu bahlezi bengibuza ukuthi ngivele ngiphelelwe ama-topic, ukhuluma nanoma ingane, nangumkhulu uhlele eduze kwakho, mhlawumbe ugqoke isigqoko, siyakuchaza lesigqoko, ungamtshela mhlawumbe umkhulu ukuthi yabo mkhulu, uma unganginika lesigqoko sakho ayikho intombazane engeke izingiqome mina, ngakwenze njalo. Uyahleka umkhulu wabantu, uqala ingxoxo, walibreak i-ice, sekuzokhulunywa kube mnandi, yabo. Iyahamba iteksi, uyaxoxa nomkhulu, niyahleka kumnandi, ningakhuluma emva kwalokho-ke inkulumo iyobe isihambe. So lento yokuthi uphelelwa ama-topic, angazi ngizokhuluma ngani, ukhuluma nanoma ingane mfowethu, yabo. Mhlawumbe nathi ingane igqoka ingubo efana mhlambe nenye i-actor noma i-actress, ake sisho njalo actress ngoba umuntu wesifazane wena umuntu wesilisa, mhlambe igqoka ingubo efana naleyo actress leyo kade uyibona, mhlambe edlala kuZalo noma edlala kwiSibaya noma edlala kwiSidingo noma kwi-Rhythm City, yabo. Ungani uma umbona egqokile uthi hawu yazi bengizitshela ukuthi usibani bani odlala kuZalo noma kwiSibaya, ngibona ingubo yakho. Ngokwenza njalo mfethu ulibrekhile i-ice lapho, seniyaxoxa nentombazane, egcineni kosuku uthatha inamba ngendlela efanele. Ngeke ngisalo ngichaza lento yenamba, yabo, sengikhipha amavidiyo amaningi ngichaza ukuthi inamba uyithatha kanjani, yabo. So-ke ngokwenza njalo ubrekhile i-ice, ngamanye amazwi mfethu ukhuluma nanoma ingane, yabo. Angeke ngikutshele mina ukuthi ukukhuluma ngokuthi angikho kulowo mzuzu, wena osuke kulowo mzuzu, umuntu osuke ekutshela ethi hayi ufika entombazaneni ukhulume uthi usuke ekudukisa lowo muntu, usuke ekudukisa, yabo, ngoba akekho kulowo mzuzu. Wena obona iwedwa ukuthi njani, wena obona into ayigqokile, wena obona i-hairstyle yakhe, wena ozizulayo ukuthi ukhuluma kanjani lo muntu uma ngabe umbingelela. So-ke uyabona ukuthi asikho isidingo sokuthi ufike usukremile entombazaneni ukuthi hayi kumele ngikhulume ngithi. No, mina ngikunikeza ama-guidelines ezinto ekumele uziqaphele kuphela kumuntu mangabe uyomshela, ukuze phela uzomthola ukuthi uyisima kanjani nokuthi kumele wenze njani ukuze izinto zikulungele, yabo. Ngikunikeza lawo ma-guidelines, but ukuthi nginikeza specific words ukuthi kumele uthi angisona isikole mina la engizokubhalela khona i-definition ethi and ngifuna uyikhiphe njengoba injalo, cha, anginjalo mfowethu, yabo. So mfowethu ukhuluma nanombani liqaqo ulimi, intombi ungayithola, yabo, nje ukuya esikoleni each and every day mangabe uye enyuvesi yo-attenda, yabo, uhlangana namantombazane amaningi, either uhamba ngenyawo noma ugibela ibhasi. Uma usebhasini akhona amantombazane enye ihlele eduze kwakho, but uthothi uzifayela ama-headset wena, lalela umculo wakho awunendaba, yabo. So ngeke uqonye phela mangabe unjalo, yabo. So mangabe unesipini sokuya emantombazaneni, mawukuthi uqinisile, kumele ngabe intombi unayo mfowethu. So ngamanye amazwi uzama ukuzikhohlisa ukuthi unesibini sokuya emantombazaneni, sokukhuluma nanombani. No, umuntu onjalo intombi uyithola kalula ngoba ukhuluma into ayijwayele. So into ekumele uyazi leyo nawe kumele uyenze.